Ngisendleleni ngokucathula ngiyahlabeka ngiyeza ngisendleleni angiphoqiwe ngiphokophelela ukufinyelela ngisendleleni nanoma ngabe kunjani ngiyalibona ingaphesheya komhosha ngiyalibona ingaphesheya lendlela ebanzi ngemicabango akwengqondo ngiwadle ngaze ngageza izandla ngibubanzi bendlela ngisendleleni enomkhondo wabadala bayehamba ngingakafiki baphokophelela phambili bangayilalela imidlinzo nemicabango emibi ngelilodwa bavumelana siya phambili ngokungesabi siyanqoba. Abaningi sengihlangane nabo bangibuzile ngiyaphi ngiya kwanhliziyo ngiyise lapha inhliziyo yami yothokoza khona ngiya kwelika-nokusho lapho ngiyobusa impilo yami ngokunethezeka ngiyinikele ezandleni zentokozo yomkhiqizo wendlela ebanzi. Vumane lami igama lisho impumelelo yendlela engihambayo ngisendleleni. Lena yindlela engenamuva elami ekhanda liphenduke ngisendleleni. Imibuzo enginayo iphendulwa ngokuqhuzuka ngiwe ngisendleleni. Emandulo balala behamba ngokuqhuzuka namanje balele ezintundumeni. Endleleni ngigawula ngibheke ngivuke ngisithathe ngibase ngisendleleni. Ngisendleleni aningiboni yini sengiyafika sengisentabeni yokugcina engumqanza ngisendleleni ngizogqoka ijazi ngingagodoli leli ngelikanokusho akulona lomkhwenyana lele lokuhlonishwa ngokuphumelela endleleni enzima ngisendleleni ukweswela nokwenana ngiyokuzwa ngendaba ngisendleleni vumani nginyukele entabeni yokugcina ngikhuza iwule ngihlabelele ngisendleleni namhlanje ngosuku lokuphothula indlela yokunqoba ngisendleleni.